le weekend suvale ngokuthi sisembusweni kaNkulunkulu noma sisebandleni. Yonke ke imbuso ukuze ime ibe imbuso igovernishwa ama principles athile. Amen. Umbuso nombuso ukuze une economy yawo. Ufuna ukuhamba kahle namhlanje bazana ngisambe nje isincenge. Ngizoma la ngizoma khona. Umbuso nombuso unjani bafowethu? Ugovernishwa ama principles athile. So nombuso kaNkulunkulu unama principles that governs the kingdom of God. Maningi lama principles but namhlanje ngifisa ukukhuluma ngama principles awu-3. So uyaswabona ngelinye ilanga mhlawumbe lawo amanye kodwa namhlanje ngicela nje sibambe lawa awu-3 for laba ababhalayo ngenzela ukuthi mangasafikanga kwesithathu ngiphelele kweyodwa kodwa wazi ukuthi ngangifuna ukukhuluma kahle kahle ngama principles. Yini principles? Umgomo. Yini principle? Ulawulo. Yini principle? Yinto egovernisha ukwenzeka kwento ethile. Nikhona bazala ngamanye amazwi lento engizoyikhuluma namhlanje ijule ngaphezulu kokucabanga ukuthi ijulile. And kunento engeke yenzeke uma lento engizoyikhuluma namhlanje ungayi-understandanga. The principle yokuqala is a principle of a seed. Ake sithi principle of the seed. That's the first principles and the principle engizokhuluma ngayo. Ngizama njalo ukuqoqa amatshe noma engaqoqekanga onke kodwa umvela siyoliqoqa elinye alibona ukuthi lapha alisondeze. Amen. The principle of what? The seed. That's the first principle. Maningi lama principles but ngizokhuluma nje ngamathathu. Uma ngafikanga kwesithathu seniyongixolela kuyobe kuukuthi isikhathi kodwa bengiplanile namhlanje ukuthi ufuna omathathu sikwazi ukwakha. I-principle yesibili it's a principle of stewardship. Principle of stewardship. Principle of stewardship. The principle yesithathu it's a principle of service. Principle of service. Principle of service. Onethanda ke yokufunda sengizocela ukuthi afunde ngoba ngiyazi ukuthi isonto nesonto khona umuntu ebuswele imnikeza ithemba ukuthi afunde. So angifuni ukuphuca ithemba yakho kanti awadwa ithemba yokufunda. Genesis 8 chapter 22. Let's go. Genesis 8 verse 22. Verse 22. Umhlaba usekhona. Ake sithi umhlaba usekhona. As long as umhlaba usawubona usekhona. Okay? As long as sabona kukhona umhlaba, nansi izinto ofanele uyinake. Yeah. Ukutshala nokuvuna. Ukutshala nokuvuna. Okay, asiqaleni phansi ke umhlaba usenjani bafowethu? Usekhona. Ini ukutshala nani nokuvuna. As long as the earth remains, as long as the earth endures, seed time and harvest, ukutshala nokuvuna. Yes. Amakhaza nokufudumala. Uma nje kusekhona umhlaba bazalwane, as long as kusekhona umhlaba kuzoba khona into okuthiwa yini ukutshala, kube khona into okuthiwa yini ukuvuna. Uma kusekhona umhlaba kuzoba khona into okuthiwa yini amakhaza, bese kuba khona into okuthiwa yini ukufudumala. Cold and heat. Yes. Yes. Ihlobo nobusika.
umhlaba nje usekhona kuzoba khona into esibiza ngani bafowethu summer enye sibize ngani winter. Yes, Mini nobusuku akuyiqhamuka. Imini nani bafowethu nobusuku akuyikwenze njani, akuyikunqamuka. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngeprinciple of the seed. Amen. Ngifuna ukukhuluma ngeprinciple of the what? The seed. Ngifuna siqale ngaleyo principle. Le principle is a principle that governs the economy system. God's economy system. Ngamanye amazwi uma siza enkonzweni fanele sazi ukuthi kune system egovernisha ukusebenza kwethu. Uma leyo system ingalungisekanga umnotho wethu embusweni kaNkulunkulu ngeke ume. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Umbuso wasemhlabeni is governed by economy system ebizwa ngo buying, obizwa ngo selling, obizwa ngo saving, wozani bazalwane angithi niyabhala, obizwa ngo debt, obizwa nge credit, obizwa nge inflation. Ngamanye amazwi umbuso walapha ezweni ubuswa ugovernishwa ukuthenga ukudayisa ikweletu. Angazi noma ngizwa bazalwane. Ubuswa ukusave imali, ubuswa ikweletu ne-inflation. Izinga lemali namhlanje irandi liphansi kusasa irandi liphezulu. Nikhona bazalwane? But the kingdom of God does not operate like that. Nikhona bazalwane? Njengoba umbuso wezwe une economy system yawo oyigovernishayo of buying and selling, credit, saving, abantu umuntu abangakhola babeka isenti phezu kwesenti. Oh hallelujah. Ngizofundisa abazalwane. Babeka isenti phezu kwesenti. Uma irandi linyakaza izwe lonke liyanyakaza. Ngoba samzonifundisa into namhlanje engifuna uthi uma ubona kune inflation ungangeni kwi-inflation ube immune but ubuphile emhlabeni. Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Ukwazi ukuphila above the standard of the world kodwa ubuphila emhlabeni. Why? It's because awuseyena owasezweni usungwase embusweni kaNkulunkulu. Amen. Amen. So umbuso kaNkulunkulu noma ibandla kaNkulunkulu libuswa umbuso ostable, o-covenant based. Ngamanye amazwi abantu abenza lo mbuso ukuthi ume abantu abane-covenant noNkulunkulu. Nikhona bazalwane? And uma une-covenant noNkulunkulu uba immune kuma-crisis of the world. Ngicela ukuphinda bazalwane. Uma unesivumelwano noNkulunkulu uba immune to the what? To the crisis of inflation. Nikhona bazalwane? Uma une-covenant noNkulunkulu uyaphuma ezintweni zokuthi hey bazalwane upetrol uyakhuphuka. Ngizokhuluma bazalwane ngento namhlanje engifisa uthi uma uphuma kule ndawo ushintshe language. Ngoba one of the thing yasembusweni is the language. Nikhona bazalwane? I-language bazalwane ikwazi ukulandela izinto. Nikhona bazalwane? Abantu basembusweni ake sikhulume nje ngombuso wezwe bane-language banikeza ulimi. Ngoba uma isitha sizoqeda ngani sinikeza ulimi. Nikhona bazalwane? Unikeza ulimi. That's why uJeremiah mebhala uthi I will give you a learned tongue. Ngiyokunikeza an educated tongue. Ngamanye amazwi uma sesikholwa khona into uNkulunkulu ayilungisayo ngaphambi kokuba senze izinto ulungisa ulimi. Sangena embusweni kaNkulunkulu bazalwane. Uma sike sangena into yokuqala sifundisa ukukhuluma. Oh hallelujah.
Oh, nikhona abazalwane. Siyafundisa sinikeza language. Hallelujah. Kune language lapha abancanana. Nikhona abazalwane. Nengane isevasithi zombili zifunda kwi-private university. But kuthi uma sekufika isikhathi se-school fees zithi lezi ngane uNkulunkulu uzobona because ngayinikeza language. Nikhona abazalwane? Ngayinikeza language ukuthi anikhokhelwa yini anikhokhelwe uNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Ngayinikeza language ukuthi ningabheki ubaba wenu ukuthi unemali, anobheka uNkulunkulu wenu ukuthi ukwazi ukubusisa ubaba wenu akazi ukuthi isesikoleni. Uma sikholwa sakholwa kunolimi esinikezwa lona. Sinikeza ulimi lokukholwa. Elithi iBhayibheli, the just shall live not by salary, they will live by faith. Lithi asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ukukholwa kuyiqiniseka ngezinto esingabona. Bazalwane, sinikeza ulimi. Why sikale ngolimi? Because indaba zonakala emlonyeni, zonakala ey'ntweni esiyikhulumayo. Nikhona abazalwane. Uma ukhulisa ingane ekhaya, into yokuqala enakayo ukuthi ithini? Uyinikeza ulimi ukuthi thani ma, thani da, thani dad, thani dada, thani baba, thani papa. Uyifundisa ulimi. Khona abazalwane. These teachings mase nihlalisa phansi bazalwane singanishumayeza sisuke sonifundisa ulimi. Uthi thana uyibona effect. Bazalwane. But ungakhulumi effect. Ukhulume iqiniso. Ngikuphole mebhala uthi uphole. Kulezi zinto ezibonwayo. Ey'ntweni esingabona kuvela izinto ezibonwayo. Noma mase uphole uzama ukutshela ukuthi yonke into ayiqale entweni ebonwayo, yonke into iqala entweni engabonwa. Nikhona bazalwane? Ayikho into ngishisifo, ayikho into eqala entweni ebonakalayo. Yonke into, uma ngithi yonke into ngisho ukuthi yonke into. Amen bazalwane. Yonke into iqala entweni engabonwa. Bese ize ivele manifest ibonwe. Uminto izophila fanele iqale ibe sezweni lokumnyama, ezweni lokungabonwa. Nikhona abazalwane? Bayazi abazalwane laba abadala yekani njengamanje nasenama smartphone. Kudala kwakunalaba abantu okuthiwa ama-photographer. Ngiyakhumbula laba bantu ababeshaya isithombe. Bathi same time. Neyikhumbula uzoyazi lapha mhlawumbe uzoyi-understand lento. Abanye benu ama-Gen-Zs awezukuyazi lento engikhuluma ngayo, ama-2000. Kodwa ngizokuchazela khona uzoyibona lento. Kwakuhamba umfana alokhu ehlehla isithombe saqala kwakunzima ukusishaya. Uma ezokushaya isithombe sangempela wawuma mhlawumbe u-30 minutes umuntu efuna ukuthatha nje isithombe. Ehlehla ashone le, ahlehle ashone le. Athi beke wasithola isithombe. Bese kuba khona lento okuthiwa ama-negative. Athi sengisishayile isithombe kodwa umuntu uma ubheka kumnyama. But isithombe asikho. Asikho bazalwane. Ukukholwa kuqiniseka ngezinto ezingabonwayo. Kube sengathi asikho isithombe. Khona into ababeyenza-ke ngiyayibona le yasestudio ngoba babeyithatha ezinye iy'thombe bathatha ama-negative bayowawasha estudio. Kodwa basebeba-advance basebeshaya lesi okuthiwa i-center. Lesathi mekushaye sona bese yalokhu esiphephethe. Nikhona abazalwane? Ngiyayikhumbula leyo nto, ngiyayikhumbula mina badala. Athi mesiphephethe ubone kuvela ikhanda. Bazalwane ngiyakuzwa. Athi mesiphephethe ubone kuvela isandla. Athi mesiphephethe ubone kuvela iy'nyawo. Athi mesiphephethe ubone ukuthi wonke usephelele. Izinto ezibonwayo ziyashintsha kodwa izinto ezingabona ezaphakade. So njalo uphole mebhala. Izinto ezibonwayo
ungashintsha kusasa uphile. But kuyiqiniso. Akusikhona ukuthi akusilona iqiniso. But ukuthi ku-subject to change. Lonke iqiniso aphila sengathi liyakunyakazisa. You must know ukuthi but uyiqiniso elingashintshi. Ngikhuluma iqiniso elinginaphakade eliyizwi likaNkulunkulu. Ngizothi nje bazalwane sinikeza ilanguage ufuna siqale lapha. Uma izinto zethu izoshintsha kudingakala abantu abazo-understand ukuthi siqala sikhulume in the atmosphere. Sikhulume izinto singayiboni njengomfana eshaya isithombe siphephete. Kuze kuvele ikhanda sibone nanku sengathi sekuvele isandla. Ngikhona abazalwane sikhulume njengomprofethi ekhuluma kwinceku yakhe. Yathi inceku ngibona sengathi ifu lingane ayinyanyiswa abazalwane. Lingane sandla. Wayesethi usubone kahleke manje yabona nje usubona ifu kusho ukuthi gijima manje kunemfula enkulu ezayo. Nemfula enkulu ezayo. Hallelujah bazalwane ngoba uNkulunkulu akasebenzi ngezinto ezikhona usebenza ngezinto ezingekho adale izinto awunikhona bazalwane uthatha uNkulunkulu ongekho adale okukhona enze kube khona ongekho akwenze kube khona. But iqala nini? Iqala ngokuthi akushintshe language. Athi David emebhala, your tongue is like a pen of a ready writer. Athi ulimi lwakho linjengomuntu oloba kahle. Athi ulimi lwakho njengepeni eliloba kahle. Ngame mase ngizokutshela ukuthi ungalisebenzisi kabi ulimi lwakho. Uma kulombuso. Yabona abantu basebukhosini khona ilanguage abanikezwa yona kuthiwa wena you are not a commoner. Ithi ingane encane ifundiswe kuthiwa wena umntwana. Ifundiswe ukuthi wena ungasebukhosini. Amazi noma ngizolibazana ithi ngena la kubonakala ukuthi it's a princess kodwa iyazazi. Ayibazana singabona umbuso kaNkulunkulu. Ongaphezulu kombuso wakaZulu. Umbuso kaNkulunkulu ungaphezulu kombuso wamaZulu. Ungaphezulu kombuso waseSwazini. But laba bantu abaphila kule mbuso yezwe bayazi ukuthi kune language. Kunabantu engakhulumi nabo, kunabantu engahambi nabo. Kunabantu engabashadi. Anti ngosembusweni. Angazi noma ngizwa nibasala. Abantu basembusweni batshena baze batshela ukuthi ushada abantu. Nikhona abazalwane ngoba kuyaziwa ukuthi your DNA lapha kwimbewu yakho imbewu yakho akufanele ihlale kwesinye isibeletho esingenalo igazi la ngamanye amazwi ufundiswa ngisho ukuhlala uma ungasebusweni ufundiswa ukuthi uma uyi-princess uhlala kanjani uma uyi-prince wenze njani udlala uma uyi-prince because ungasebusweni. Ngizama nje ukumchazela abazalwane ukuthi into yokuqala okufanele siyilungise yini language. And the language is so iyona esikhipha ama-crisis. Language. Nje kufanele sifike la mpostoli sizokhuluma nje. Sithathe izwi sikhulume. Lalani bazalwane yabantu abasikhuluma nje lihlala lapho odongeni lihlala lapho. Ligcwala la. Senza ama declarations siyahle senyuka la sikhulumiswe. Bayokopozela kule. It shall come to pass that the mountain of the Lord shall be exalted. Amakhosi ezizwa ayofika. Asithandazi bazalwane sizokhuluma nje izwi. It's a night of declaration. Sizodeclare wonke umuntu uphethe iBhayibheli lakhe. Ongakalazi impostoli ongakalazi engakangena engqondweni uyalivuma. Alifunde kakhulu. Athi wena sihleze kusithekeni kaJehova. Siyakhuluma. Uthi bantu abami nifundele phezulu. Umkhathi wazi ukuthi unezi. Umpostoli
wavala inkonzo athi so shall it be, it cannot be otherwise. That is something that I'm saying. Nake ngadeclare mina ngadeclare izwi. Ngadeclare esontweni. Ngithwala ipika ngingumfundisi. Ngingenamoto. Nathi Nkosi and izwi ngalideclare mhla ngigibela ibhasi kunebhasi lapha eThekwini uBhobho bayazi abantu baseThekwini amabhasi lamandi yokuthu uBhobho ngaligibela ngezwa wathi umfana webaba ngicela ngivele enkonzweni wathi lo mfana ngicela ukuthi ukutsheke wathi webaba wesuthi ngicela ukuthi ukutsheke neBhayibheli lakho ukuthi ukutsheke ngifuna ukufaka umuntu la basalona bakasuka into kimi ngathi ngifike ekhaya ngathi ngiyagcina Nkosi ukugibela uBhobho ngathi ngiyagcina angithi uthe wena siyohlala ezindlini ezingazakhaya wathi wena siyofuna ezingathana ngathi Jehova ngelele wathi wena the eyes of the Lord are running to and fro looking for the man whose heart is committed so that you will prove yourself strong on your behalf. Uma kanti wena Jehova uma bengicikisa lapho uncikile kunomfana nje ovela kubhemele akuthi phafu ngogwayi phakathi ayikho into ozoyenza ngafunda ukukhuluma ebandleni ngabiza imoto yami ngayibiza emoyeni ngezwa futhi ukuthi lento engiyibiza ngazuthi kude kakhulu khona isikhathi la ngangibatshela khona ngithi isilanga sesitolo ke manje ngiyayizwa ilanga sesitolo bangena abanye nanginamakhola amanyana ezimoto athi yazi umfundisi wethu uyahlala ngabafundisa ilanguage ngathi iyakhulunywa nezinto imoto ineyindlebe yezwa basabane kwasuka umuntu ongangazi umuntu engakhonzi naye wangithengela a brand new Mercedes Benz yalowo nyaka bazalwane ikhuluma ngomdlalo ukhuluma ukuthi izinto engangiyibona kwi-TV zenziwa bese sibaphesheya ngathi isokwenzeka kimi ngiyizwa bazalwane ngiyizwa ngilungisa ilanguage namhlanje ngakhuluma angifuni ukukhuluma ngezinto bazaziningi izinto engakhuluma ngazo angifuni ukukhuluma ngezinto but ngizama nje ukulekelela ukuthi kuyakhulunywa amen ngikhona bazalwane angina drive imoto drive Mercedes kuze kube namhlanje ngidecidile nje njengoba kade ngijona umkhosi ukuthi ngoba ngumuntu wasemakhaya emanene ngadecide ngaphinde ngathi inkosi ngifuna iveni kanti ngihamba kanjani ngapha ngathi ngifuna iveni manje ngienjoy ngaphezulu kaMercedes ngoba mina imoto ayisho lutho manje yabona uma usudrive imoto yazi angasho lutho ayikho imoto ebalekile kumina manje nikhona manje angizibi umhlumayeza ngemoto but ngizokutshela ukuthi kuyakhulunywa ngezinto mina ngangakhuluma nesibhedlela inkosi Albert Luthuli unkosikazi wami kade yokwenza i-interview ngizama ukutshengisa ukuthi you must have a language unkosikazi wami kade yokwenza i-interview yabuye discourage bathi bambhalele incwadi ngolesine ngolesithathu ngolesibili bambhalele incwadi kade yokwenza i-interview but we regret yabona umuntu ngathi we regret usukwazi ukuthi kwenzakalani nathi ingani wena uthe ufuna ukuyosebenza eNkosi Albert Luthuli eChief Nkosi Albert Luthuli wathi yes ngifuna ukuyosebenza lapha nathi ayisikhona sisibhedlela wathi anginayo any option angifuna ukuyosebenza kulesi sibhedlela ngase ngithi sesiyakhuluma ke nesibhedlela siyasilalela sikhuluma nabantu abahlala kuyipanel sikhuluma noNkulunkulu okwazi ukushintsha into esibhaliwe ayenze ibhale ngendlela yakhe bamfanele uMonday kade unkosikazi wasebenze nencwadi ebhalwe regret bamlanda bathi bachaze izinto yabona umuntu amasebenzi ibazana
wakhuluma waqasha unkosikazi wami. Waqasha ephethe incwadi kaRegret. Wasayinwe enye ye-employment. Nikhona basana? Amen. Nikhona? Ngamanye amazwi ngizama ukuzokutshela ukuthi kuyakhulunywa. I-site la engakha khona indlu yenkulunkulu ngangilwa neNdiya. Lafika iNdiya lafikela lathi iNdiya yayi la awuzukwazi ukwakha. Nikhona bazalwane lafaka ama-packs sikhonza. Bazalwane lafaka ama-packs sikhonza lathumela abantu ladweba iNdiya lathi la kuzoba no-spa. Lisha phezu kwesonto lethu lathi kuzoba no-spa lathi kuzoba nani nathi unoji. Nathi mina ngikhuluma nabaphetha amandla. Ngikhuluma noJesu okuyena ophethe abaphethe amandla. Nikhona bazalwane. Nikhona. I-meeting engaba nayo ngalelo langa kwakuwumnqamulajuqu. Ngambiza lo baba ngathi akeze. Swashona, may his peace, may his rest whatever. Wathi amefika lo baba kade lokho ethumela ingcelebane zakhe nabo bonke abantu belokhu bezosihlukumeza nasengiyakhuluma. Wathi amefika that night engane-meeting naye akayanga kwakhe ngoba kuyakhuluma. Akayanga kwakhe waya esibhedlela waya eMhlanga hospital. Isinqumo sathathwa esembhedeni. Ayikho into engayenza abazalwane angithakathi ngesu. Nje basiqeda ilokuzana kwavele kwavuka izinto kuyena ezizokuphuthumisa esibhedlela. Angithi uNkulunkulu engenza noma yini. Emefuna icebo lakhe ukuthi lifezakale. Engenza noma yini. Ngizothi bazama kuyakhulunywa nginikeze language. Angifiki uMr. Singh kwathiwa ngibizwe angigijime ngize esibhedlela ngagijima. Bazalwane kuyakhulunywa. Wathi uMr. Singh angifuni ukufa ngayilungisanga lento. Zothatha indawo engenhla. Bazalwane indawo inikezwa umasipala inikezwa i-developer. Mina ngayihlukanisela i-developer. Ngizohamba ngiyokhuluma nomasipala ngithi ngizothatha ngenhla ngithathe ngezansi. Yila ngakho khona indlela uNkulunkulu udlala ngayo. Niyofika nje mhla ivula libona ukuthi kunama-flat ngenhla ayakhiwa uSingi. May his whatever rest in peace. Wathi ngadecide ngalelo langa kwangabiyiwe naye engabiyile. Ngadecide ngalelo langa wathi ngicela ufake ucingo ngathi ushentshweni. Ngathi ushe emadodeni. Ngayikalela engilithandayo abazalwane abantu mabefika lapha bathi mina ngayithatha phi le nto engake kumasipala wethu. Ngaqala into engiyithandayo ngangena ngase ngasondela nasefletchini leli ngasondela. Ngezwa abanye sebethi nami sengathi usesondela kakhulu. Simnikeza isandla usefuna ingalo yonke. But all that I'm trying to say uthini bazalwane? Kuyakhulunywa unikeza language. Siyakhuluma. So uma usembusweni ne-language esetshenziswayo yokuthi sila Christ Potter's Power Ministry. Akhuluma ilanguage engafani nayo la ekhaya. Don't speak a foreign language. Don't speak a strange language. Sinabantu bokholwa bazalwane, sinabantu abakholwa yizwi. Bazalwane. Asinamlingo. Lithi iBhayibheli olimeni lwakho kukhona amandla okufa. Olimeni lwakho kukhona amandla okuphila. Khuluma ukuphila. Philippians chapter 4 verse 19. Funda umfundi. Philippians chapter 4 verse 19.
wami uza kugcwalisa ukusela konke. uNkulunkulu wami uyogcwalisa ini bafowethu? Ukusela konke. Kweswela konke. Yaqhubeka. Uza kugcwalisa ukusela konke kwenu njengokwenzeko yakhe ekukhazimuleni kuKristu Jesu. Ngamanye amazwi la sizamutshelwa ukuthi kwa economics nazi economics esikoleni kuthiwa ziningi izidingo zomuntu, therefore awekho ama resources angakwazi ukucover izidingo zomuntu. But uNkulunkulu uthi yena akakhulumi kanjalo. uNkulunkulu mina wangisiza ngoba ngumuntu obalayo. Ngangifuna ukuba yi-accountant. Ngaya futhi esikoleni for that. Ngiyabala. Wangisiza lokho. Kodwa yeye bazalwane. Ngikwazi ukwenza i-conference ngabalanga. Bangibuza bazalwane bathi sinayi budget umfundi sithi isebenza indaba ye-budget. Nina ngoba ningamakholwa balani i-budget. Mina ngizokwakha ngokukholwa. Wakhindlu lingekho isenti le-building, wakhindlu amamiliyoni lingekho isenti uthi izokwakhiwa. Amadoda athi kanjani? Ake siqalisele amafani nje siyahamba amafanzi afica ngendlela. Kuyakhulunywa bazalwane. Kuyakhulunywa. Lithi lelizwi God will supply all our needs. uNkulunkulu wethu uyisupplier. Ngikholwa bazalwane. uNkulunkulu wethu bazalwane umfula ongashi. And the supplier was supply according to his riches. And the supplier supply according to our needs. We supply according to his riches in Christ's glory. Ngamanye amazwi uyabheka ukuthi leli bandla lidinga. Eze kunamatruck ezayo bazalwane. Amatruck Amatruck izambu zamatruck. UNkulunkulu ekuzwela ukhala manje sengihli. Bazalwane, uNkulunkulu ukwazi ukukhipha isigqila asitshele isilethi uyezweni loju nobisi. That's the God that we serve. uIsrayeli bazalwane wayedla ukudla kokugqila ephila ngeplate lokugqila from hand to mouth. Mamzondi wayephila from hand to mouth, but lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamnika isethembiso. Wathi uNkulunkulu namhlanje ngiyamkhipha. Ukhipha abantu abanjani? Ukhipha abantu abagqilazekile kuphela ngokudla, abagqilazeke ngisho enyameni. uFaro wangalesiya sikhathi uyabagqilaza ubenzisa umsebenzi. Kodwa kufanele bashintshwe ingqondo ukuze ba-understande ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukhipha abantu ngobusuku obubodwa. Hallelujah. Athi Jeremiah, can a nation be born in one day? Sikhonza uNkulunkulu bazalwane. Mina uNkulunkulu ngimqonda ngaphezu kwabantu. Bathi abantu sebekhulumile ngeNkulunkulu ngithi wena uNkulunkulu. Bazalwane sikhona namhlanje mina ngimazi uNkulunkulu ukuthi wabumba kanjani amathambo omuntu esiswini somuntu. Angimazi ukuthi wenza kanjani lokho. But uNkulunkulu emesefuna ukuthi umuntu aphile. Nikhona bazalwane ukubumba amathambo esiswini esibelethweni sowesifazane. Ngivele ngithathele lelo bazalwane ngithi wena okwazi ukubumba amathambo esiswini sowesifazane. Khona into ongayibumba la. Awukhona into ongayibumba la. Khona bazalwane ngifisa namhlanje masiphuma sibe nokukholwa okunenkani. Sibe nokukholwa okushoyo ukuthi izinto zizokwenzeka. Nanobumba amathambo esibelethweni sikamama. Kuphuma umuntu ayo-deformed, kuphuma umuntu ophilayo. Oh Lord, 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 oh Lord. Ngizokhuluma namhlanje nge-principle of the seed. Ukuthi umbuso kaNkulunkulu
awuqali ngemali. Umbuso kaNkulunkulu iprinciple owusebenzisayo iprinciple kaSeed. Nikhona mase umbuso kaNkulunkulu uestablishwa ngeprinciple engashintshi, iprinciple yokutshala, iprinciple yembewu. Nikhona mase seed is a foundation of increase. Ngithi mbazalwane, ngithi seed is a imbewu isekelo sokwanda kwakho. Nikhona mase imbewu yonke into emhlabeni sisikhathi siyamshaya. Ngithi yonke into emhlabeni bazalwane, it's about seed. Ingakho mangikhuluma ngeprinciple, ngikhuluma ngomgomo. It's about seed. And everything in life responds to the principle of seed. Everything in life responds to the principle of seed. Seed is a foundation of increase. Every living things come from a seed. Ukuphila kuvela embewini. Ibandla lelesilona livela embewini. Ama-ideas isinawo imbewu. Even imali zivela embewini. Ayikho into ekhona emhlabeni engavela embewini. Nikhona bazalwane? U2 Corinthians chapter 6 verse 10. That he who supply funda mama. He who supply 2 Corinthians chapter 9 verse 10 sengiyagijima. He who supply a seed to a sower and a bread for food will also supply and increase your store of seed. Lithina lesulu. Kepha yena onikela ohlwanyelayo ini inhlanyelo nesimo asithi asifundeni ngesizulu samanje onikela ohlwanyelayo ini imbewu. Ngoba yonke into inyakaza iphila ngenxa yembewu. Okay, angisondele kakhulu lapho nina bazalwane. Yabo njengoba nihlezi tshela ningibhekile. Ninzalo yembewu. Akekho umuntu la owabakhona ngaphandle kwembewu. Umdala umncane uyimbewu. Kwahlangana uma wakho kwahlangana babo kwaphuma wena. That's a seed. Uma ngithi yonke into le ministry imbewu. Ayikho into ekhona emhlabeni engadluli emgomeni wembewu. There are type of seeds. There are different types of seed. Imbewu yokuqala ile mbewu esibiza nge-financial seed. Your giving, your tithes, your offering, your sacrificial gifts abizwa nge-financial seed. Imbewu yesibili imbewu esibiza nge-word seed. Nikhona le kade ngikhuluma ngayo. You are speaking life. You are declaring, you are confessing God's promises. Sibiza ngembewu yezwi. Chaliswi in the atmosphere. Imbewu yesithathu ile sibiza nge-action seed. The action seed, an act of kindness. Wenze ukuthi abantu abanye basizakale ngawo. You act in kindness. Unomnene. You invest your time. Sibiza nge-time investment. Umentorisha abantu is an action seed. Wenza ukuthi abantu bazi izinto wena ozaziyo. It's an action seed. Imbewu yesine ziningi lezi imbewu is a generational seed. La utraina khona abantwana bakho. Imbewu leyo. Ubafundisa ama-values. You are sowing values. You are sowing beliefs. Ungabi yikho abantwana bakho bengakho. Imbewu leyo. You are investing in legacy. Imbewu leyo. And
what you sow determine what you reap. Galatians chapter 6 verse 7. Lokhu okutshalayo ikhona okushoyo ukuthi uzovuna. Nikhona bazalwane, uma utshala uthando uvuna uthando. Nansi ke ngokutshala, utshala imbewu kodwa uma uvuna awuvuni imbewu, uvuna iharvest. Hayi bazalwane ngicela ukuchaza. Uma utshala i-hate, utshala i-hatred, uyitshala imbewu kodwa uma usuyivuna isuke isiyikhwebu. Nikhona bazalwane, akekho umuntu okwatshala imbewu wasevuna imbewu. Uma utshala imbewu uvuna iharvest, uthola amafruit, uthola izikhwebu zendele. Yabo uma udelela nje abazali bakho, you must know ukuthi uyitshalela wena izikhwebu, uyitshalela wena inyanga ozoyithwala. Abantwana bakho they will be worse than you. Uma uvuna ngaphezulu kwabazali bakho. Again, the Bible, do not be mocked. What the man soweth, he shall reap. Ungakhohliswa lokho umuntu akutshalayo yilokho azovuna. Sitshala imbewu kodwa sivuna isivuno. Nikhona bazalwane? Nikhona? So ngamamazi ngithi what you sow determines what you reap. Ngamamazi, the measure of your harvest incike embewini oyitshalayo. Uma ufuna ukubona ukuthi uzoba nesivuno esingakanani, bheka imbewu oyitshalayo. Ngoba imeasure yesivuno sakho incike ekutheni utshale kanjani. Nikhona bazalwane? Ngizama ukushesha. Imbewu niyangizwa bazalwane? Imbewu must die before it multiply. Lento yokuthi mamzondi kanti ukhuluma la ngaphambili ukuthi sithi sesinikelile bese siphila siyobheka. Imbewu once wayibeka in the oil must die. Into eyenza ukuthi imbewu yethu ingaqhumi ukuthi sithi siyitshalile siphinde siyombe emhlabathini. Nangizwa bazalwane, sithi sasitshalile siphinde sivula umhlabathi sibheke ukuthi iyakhula yini. Nikhona bazalwane? So uma usitshalile imbewu fanele ife. And imike yafa uNkosi yami. Imike yafa. Izosinethela inqwaba. That would be a multiplication. Nikhona bazalwane? Nikhona? Imbewu is not just what you give. It is also the beginning of multiplication. That's why you must not disregard the seed. Though our beginning was small, yet our latter end will increase. Now, my mother, ngisho ubona ukuthi le mbewu incane ungayideleli. Noma isiqalo sakho sisincane. Kodwa uma usitshale kahle isiqalo sakho siyokuthelela izithelo ezinkulu. Ngikhuluma ngeprinciple of a seed. Ngikhuluma ngeprinciple of a seed. Ngikhuluma ngeprinciple of a seed. Umhlaba udependa kwi-principle ka-buying and selling. Sishilo basalwane. But umbuso kaNkulunkulu udependa kwi-principle ka-sowing and reaping. Embusweni kaNkulunkulu asisebenzi ngo-buying, asisebenzi ngo-selling. Embusweni kaNkulunkulu sisebenza ngokutshala. Embusweni kaNkulunkulu sisebenza ngokuvuna. Uma ungatshali lutho embusweni kaNkulunkulu awuvuni lutho. Hallelujah. Hallelujah. Ngifuna lento kuyigonqa abazalwane nisheshe. Umbuso wezwe udependa ku-buying and selling, but umbuso kaNkulunkulu udependa ku-sowing and reaping. Amen. Uma uya kumfama, uya kumuntu olimayo, umlima kakhali uma ehlukana nembewu. Hayi bazalwane, umlimi uyacelebrate uma ehlukana nembewu. Ingakho abazali basendulo bathi uma sinikela sithokoze. Nina abazali nigibela istaff senikwazi ukushaya ichorus kodwa ningayi kunikeleni.
abazalwane babesifundisa ukuthi masiya emphongolweni umpostoli wokuzonikela siye nechorus siyasijabula ngoba otshalayo ethokoza uyovuna nikhona abazalwane umlimi umuya kuyena uthi hey alimi izulu sengifuna ukutshala ngoba uqonda into eyodwa ukuthi uma imbewu isuke esandleni sakhe iya emhlabathini umhlabathi ugarantiwe iharvest nikhona abazalwane kunjalo ukunikela embusweni kaNkulunkulu kusigarantela ama-supernatural returns webazalwane khona abantu abangatholi imali emhlabeni ke isivuno sabo kube impilende sho Jesu hey bazalwane khona abantu abangeke bafe before time because banikele emsebenzini kaNkulunkulu nikhona bazalwane ukunikela bazalwane ujule ngale ndlela yokuthi imali nje oyilethe esontweni khona abantu kuyovuka izingane zabo nemkhumbulo lwamama elithi iBhayibheli wayenothile niyamkhumbula lithi kwadlula umprofeti lithi iBhayibheli lo mama wakha ikamela eliphezulu akhela umprofeti athi sengathi umuntu kaNkulunkulu lona lithi iBhayibheli wa-recognize the man of God lithi iBhayibheli wangasho nje wamtreat-a casual the man of God wathi asimakhele ikamela elithe kwaphezulu oh siphile esikhathini wemfundisi umpostoli wami siphile esikhathini la even abazama competent nomfundisi wabo ngixolele mina ngihamba ngobandla ubona ukuthi laba bahanjiswa ukuthi umfundisi drive imoto efana neyabo nawa drive imoto efana neyabo abasaphathe kahle bamthandela lapha phansi ubani uzokuthandazela lapha phansi because le ndoda fanele inqobe amadimoni akho ebhizinisini lakho fanele ibe phezulu amadimoni akho ibeke inyawo zakho phezulu amadimoni akho and leyo nto isho ukuthi ngimxoxela indaba bazana osomabhizinisi balapha ebandleni eya khona iSunday sibiza ngeblessing Sunday la basuke bephethe khona ama-document abo ngibathandazela nikhona bazalwane angikho kwi-level yabo abanye benza amamiliyoni but ngiyazi ukuthi nginogcobo abangenayo hayi bazalwane ngiyazi ukuthi nginento engenayo khona i-stress sebhizinisi esikhishwa umthandazo wami ngiyangizwa bazalwane nginogcobo khona untombazane bethenga ibhilidi nje lapha ngathandaza ngathi anginalo mina leli bhilidi lontombazane onalo kodwa sengima njenge-official yasezulwini ngirelease ibhilidi namhlanje kuleli viki nje ngizobe ngilibusisa ibhilidi umfundisi wakhe kufanele abe phansi lapha bazalwane i-temperature yaleli bandla i-temperature manifuna ukubona i-temperature ningayiboni bazalwane niyibone kumfundisi umfundisi down hayi lelo bandla zamani nitokuni nithi akungenani sobona kwalunga umfundisi bazalwane kwalunga umfundisi ngiyangixoxela imfihlo kwalunga umfundisi nobona izinto ziqhu kuthi ngemangala ukuthi sekwenze njani akekho umfundisi oyokwazi ukukuthandazela akukhiphe emadimonini ebebanjwe amadimoni asimcindezeli umfundisi siyamsekela siyamcelebrate asimkhonzi siyamcelebrate because uMoses wethu uyena osisekena so siyayibheka impilo yakhe ngiyakhumbula ingane zami nje ifunda kwakukhona indoda nje eyayifundisa ingane zami angisho ingane zami kabe ifunde private school aye esikoleni nje ifunde private school manje indoda yathi hayi mina ngizofundisa ingane zami ngaba nje inkinga stress lezi ingane zami yazi ngifundisa ukuthi bahloniphe labantu asimhloniphe lo baba ngithi nimhloniphe lo baba wenza into engingayazi ngiyayitshela mina ingane zami ngithi lo yamzalwane loya la ekhaya khona into ayenzayo ningakhuli
bazama ukuzondwa zingane zabefundisi ingakhulunywa ngawo kwamfundisi. Sithi lezi ngane baba wasenzelana. Kunezingane zabefundisi namhlanje idakwa utshwala. Zithuka abazalwane ngoba zicabanga ukuthi hayi ngoba ni alleged niphoqelekile. But uNkulunkulu umlethele uMoses wena. The principle of steward. Steward. What is a stewardship? When we talk about the steward, we talk Apostle Paul emebhala ukuthi abantu mabasazi. Namuhla Apostle ukuthi singabaphathi bemfihlakalo. Bese bethi abaphathi bemfihlakalo they are required to be faithful. What is a steward? A steward mhlawumbe igama elilula ngoba ngiyafundisa. Elifana ne-steward, it's a manager. I-steward ufundiswa uNkulunkulu ukuthi you don't own anything but you manage everything. Angiphindi ukuba i-steward kusho ukuthi ngumphathiswa nesizulu. Sikhula thina la kuhulumende. Ominister laba babengewona amaboss. Ngibatshela mangihlangane nabo. Kwakune-language esasiyisebenzisa uma kufika uminister waka-education noma sithi umphathiswa. Umphathiswa ka-transport, umphathiswa waka-court, umphathiswa waka-education, umphathiswa waka-economic and umphathiswa waka-bantu, umphathiswa waka-health. Ngiyayikhumbula lokho? Manje sisebenzisa isento minister. But thina sasithi abaphathiswa. Ngoba bayikhumbula lokho. Isho uthini lo? Isho ukuthi you are a steward. What is a steward? A steward is the one who take care of the affairs of the other. A steward is the one? Is the one who is responsible for the affairs of the other. What is a steward? A steward umuntu onakekela impahla yomunye umuntu. Amen. A steward umuntu onakekela impahla yomunye umuntu. Ngamanye amazwi laba kwi-stewardship uNkulunkulu usifundisa ukuthi you don't own. Uma sikufaka government, you don't own us. You don't own those affairs. Uphathiswe umnyango ukuthi ukwazi ukuseva abantu. Uyabona ukuthi ngisakwazi ukufika kwi-saving ngenxa yesikhathi. Kodwa uphathiswe umnyango. Njengoba singabefundisi nje asiwona amaboss kwathina. Singabaphathiswa. Siphathisweni the mysteries of God. Imfihlo. Leligama elithi mysteries. Lisho okwambuliwe kithi kodwa kufihlakele kulabo nikhona basana. So uma sila sisuke sizokwambulela imfihlo. So siphathiswa